Iyona into esijabulise ngayo ukuthi sikwazi ukuthi siyokhiphela istress nesiyochitha nesizungu ngokuthi siyele khona ethaveni. Baba Lubanzi usacela akathandi neindaba zakhe. Ubani nalapho ngiyakubuza futhi ngibuza ubani. Mayixabene nomuntu nami ufune ngabe kube ngathi ngithenga iphathi. Sengithi sorry ayikho engizoyisho phela. Uzangifela amathephathi yanyanya. Aphelele lo maplate. Namhlanje sivakashelwe usisi bami kanye noSigoni bathi bazongibona bazongivakashela nje akukho konakele. Awukwazi nje uzuvakashe la ekhaya uyaqala nqa. Awuhamba noMavundla lapha. Qhamuka uMavundla ngoba ngezwe kuthiwa ekhaya akekho. Esengaphendula ukhona. Bayaqala vela kaze baze bangivakashela. Sithi ngahamba angimkhumbula ukuthi oyedwa nje owangifonela ukuze inkinga. Ngabe nibuza nje ubuyani. Yebo nje Phela ingoba wawuhambe uthi kuthiwa wawuvakashile esikole. Mawuvakashile uhambe uneyinkinga. ngengahamba mina wadabuka sisufazi ngengahamba. Kwathiwa iningi inkinga abafana esibhekana nazo. Nani futhi esibhekana nazo. Ngengahamba mina wadabuka. Wonke umuntu vele uneyinkinga zakhe. Ngibuya angihlawule ngoba ngahamba. Walandwa wobani isikole. Walandwa wobani isikole. Emashona ethu sibizo sesinombuso. Kodwa ngazanga noma mhlawumbe bekubizelwe mina imeeting ukuthi ngizobuza ukuthi angisheshanga ngani ngabo. Angazange ukwenzakalana. Kodwa ke nje into engiyibonile ngibizwa abantu abarong. Nasazi ukuthi i-stress nje. Kodwa sijika lapha egcekeni. Kodwa uhamba inyanga yonke usho umoya. Uyawazi umsindo Ngenzeka ukuthi usikole uqinisile. Niyawazi umsindo. Uma ulele uwedwa endlini, uma uneyinkinga zakho zaziwe. But uma sikole ungeke uzikhulume, uzokhetha ukuyohlala ekhaya njengoba bese uzomela isikole. Inkosi amashona mina nencane kanje. Uya nje thanga ayisikole ngeke sicabanga ukukulanda ke. Wentobe kuko ukuxoxa ufakazi ngiyaxoxa. Even nawe ngiyaxoxa. Kodwa sikhona isikhathi la ukudinga khona ngisho ukuphuma nje kuleyo environment uye kwenye indawo nje ushawe umoya. Awukwazi ungahlala isikhathi eside umuntu ehambile ungambuzi into usuzombuza base khona abantu ufuna ukubukwa ngaye usingathi wena uright wenza kahle uMavundla batshele Ngoba kuniphatha kabi nje ngifica unqoye washela ingane. Ubabwayo. Kodwa phela ukhona nje. izuphila endubabwayo ayikho niyakhetha cha niyakhetha ngiyafuna uqomnina nje niyakhetha mina khuluyela indaba yomezo indaba uMavundla phela ngendlela uMavundla ebengekho indaba yakhe ngendlela ibikhulumeka ngakhona hayi njengamanje siniyam understand ukuthi mhlawumbe bengalala ebusuku mhlawumbe bekanjani Wake wahamba nawe uba wakulanda. akekho ngalanda mina ngalanda umkhwenyana wami Walanda indoda yakho usayikhuluma indaba yakho. ha Akazikhulumi. Eyamavundla addressa ngoba uhamba isikhathi eside. akhetha ama-side vele usisi njengoba njengamanje uMavundla usefikile uNtobe useqalile usethi hayi ngiya-understand ukuthi wayihanjiswa yini why kumele understand why anginga-understand ukuthi nami umhezo angufaki ngey'zathu zami uMavundla bathe thina somfazi wegceke ngoba ekhuluma ngawo nje basho njalo Bengisabe ngixoxela lo ndaba ngisafuna bawuchaze bechaze ukuthi bachazela ngalini Iba specific thani uthe ungasho ukuthi batheni. shona phela wakusho kimi Ubaba owalobolela abafethu
abafazi beceke vele akusiyinhlamba leyo manje bona bayithatha ngokuthi ngathi ngiyabathuka mina kanti angibathuki ngathi mina ngabafazi beceke mhlawumbe ngoba yini ngoba nilojolo baba nilojolo ngabafazi uthatha pho intombazane wena lokho silojolo baba baba ngesikhathi nilojolo phela siyahlala singasiki mana ngiyafuna ngitshele mina lapha nje usuyiphatha nje nedlozi iqashe nayo yonke into asilotsholwanga baba silojolo badoda elojolelwa ubaba uma uyolotsholwa nje kushiswa impepho kubikelwa bakhona emsamo abantu abadala abantu beceke ingakho kuthiwani umakoti weceke abafazi beceke olisho ezifisisi izinto nje zokuhlala lapha eceke uthi mele beyilobelele uthemele belobole shona usisikanyo nikana nina ngoba phela anti basukela kanje bebona izinto errong egcikeni futhi abenani seniseli khona la niphuma khona kungathi ukuthi mase lapha egcikeni kube mina noThando sifana kube ngathi ena izingane zasegcikeni akube nomehluko ukuthi umakoti lo yaya ingane lo yaya bese kuba nemibuzo ukuthi lo yaya uhlaleleni kulo yamuze engagani abakoti bengenile uThando bekahlonipha kodwa njengamanje uThando ngathi inhlonipho isiyamlahlekela noma angazi noma ngithi inhlonipho isiyamlahlekela noma sekakhuluma kakhulu ngazi sekathanda ukukhuluma mina njengomakoti nje osisitobe nawo wonke ufuna bangihloniphe ngoba ngumakoti angifani phela nabo ukuthi wena nje sisitobe wena phela nje ngaloku nje saxabana sifunde isikole ngicela uthuli nami ngiyanithanda sisi open kanje kodwa indaweni egcineni ngiyayazi ukuthi sisi manje osiza nikwazi ukungeqa nina ngaphansi kwami ngiphatha kabi ukuthi every time angithi ngikhuluma naye ethangithuli because uyazi ukuthi mhlawumbe into engizoyikhuluma zizom-offenda because into eqondile eyiqiniso singosisi basiyacela thina kumele abe uyasinika inhlonipho ayazi nje indawo yakhe ngoba ethi nathi asiyazi indawo yethu papa yini mina nje ngendlela kanti kuzele ziphi indaba ziningi makazami inkinga ngishingane ekhaya kusasa sizohlangana uzobuhlangana nobani kuphi nisasa uyabona le ngizombezi ngizonicela nanginezinto engizenzayo Thando mina ingoba makumele kulungisa izinto ezibalekile abafowethu bexabene egcikeni andifuni ukuyingena where usushanta wazilotho ngakutshela papa mazama siyabo ukhamba kulungile ngizocela ngenifini shoda mase ngikaxela Ngiyayiqhenya umngane ngiyabona ukuthi ngathola iquality angifuni ukuqamba manga ngambona nje kwabaningi esiphithini ngamcela uxolo nje hayi uhlukile kimi akafani nabanye ayisencela mawazi uyalwa nalona uze ngibabiza phela beza bonke ngicela nje umngame ukuthi ake ngimkhiphe ngifuna ukeshaya umoya wangicela mina wathi ngiyacela baba kaMedlo ngicela ukuthi ngithi kuba ngakumama kancane ngishaya umoya izinto ezisekhanda kumina iningi ngoba nawe ngiyabona ukuthi izinto ezisekhanda kuwe ziningi engathi sithwele kanzima nanje ngoba ungasasebenzi nje usuphelelwe inhloko namhlanje ngoba ethe nje ubamelwa siphume ke soshaya umoya awu bengitshe idlalela nje ayibophela thina ukuphuma kwethu nje seplaza siyothenga igrosa siyabuya siphumile ikhona kuphuma ke lokho kodwa nje bengitshela vele ukuthi mhlambe ke lokho kuphuma kwasemhleni nje besacela sepudliwayo nojuice i-chicken force bese kuba ujeqe umuntu onothando kakhulu nje ngangokuthi endlini nje izinto eziningi zenziwa uyena kunami kodwa ke nje njengamanje ngokuhamba kwesikhathi manje ushadile izinto ehamba ngokuyazi yayiphola vele gcine nje sekunale usubona ukuthi hayi sekupholile injongo yami ke mama ngoba ngibizela bese kuthenini wazi ukuthi ngiyakuthanda
futhi ngiyohlezi ngikuthanda ngoba ngakukhetha ngoba ngikuthanda kwabaningi abantu emhlabeni begcwele umhlaba nanokuthi kunenkulumo la engayitholi-ke kahle ngoba kade uvakashe ekhaya nje engifuna ukuthi kungichazele zona ngoba osisi ngizwa kuthiwa bake babuya kuwe beza kuwe bazothi uhambile ekhaya awusabuye ngaphandle ukuthi bekhulume nami beza kuwe bezokhuluma nawe ukuthi ngoba uvakashile nje ekhaya uvakashe isikhathi esingakanani uwenzani bona baqhamuka kanjani kuyo mhlawumbe ngicela ukuthi ungibeka nje nawe mama Sithumbe ngeke bathunyiwe phela bathunyiwe mhlawumbe ucela bekubuzele mina ukube phela babethunywe yimi nami ngangizoba khona Hamna kushuthi ngendlela yabo bona bechaza ngakhona phela baphatheka kabi bathi osisi babona ukuthi ngahamba isikhathi eside kakhulu bathi ke into futhi yabaphatha kabi ukuthi bafica wena uwashela ingane sebeqhamuka kusebenzanelela kangaka ekutheneni bekhuluma ngothando lwethu ngoba phela uthandana nami bayahamba nje bayagagamela baya kumkami ngaphandle kokuthi beqale kumina ngazi bafuna phela wami lo ngoba beganile basemzini yabo sesibaganile kufanele befocus emzini yabo mina fanele ngisize mina umsizi wakhe ngithi bona mhlawumbe amadoda abo kangazi osibare mhlawumbe kababasizi kodwa mina ngazi ukuthi kuyasizwana nomama ongizalayo wangifundisa ukuthi uyamsiza umuntu ngoba nobaba wayemsiza uma kumele uyiqaphele izinto ozenza ngisho ukuthi ngisaphothana kumele uqaphele ngoba usumakoti nje uganele kumele uyiqaphele mama into yenzayo akungiphathanga kungididile nje ukuthi uchaza ukuthini angitholanga nje meaning yakho ukuthi maye washela ingane so kunani njengoba ubaba wangishiya engibeke lapha kwamamncane Mabhengu ubudlelwane bami nosisi uKhanyo noPhilayo buhamba kahle kakhulu akukho lapho mhlambe engithola khona inkinga khona engidibana nazo iqondene nami mhlambe ukhona lapho mhlambe bangihlukumeza khona ngizonibona namhlanje hawu siyabonga uzobona bakithi uzobonwa hawu kade sagcinana ngempela nje phela ngibathile nabashana into ezincane ukuthi nabo bajabule njengoba kuyimina nje engibheke bona kuyimina futhi kuyimina osebenzayo khona la ekhaya fanele ngibe make sure ukuthi abakufisana abakudingayo bayakuthola ufica kunje wayinashanelela no izibanyanyana nje incane ingane nganadedlala la kodwa khona ngithi ngiyabona ukuthi ngingcolile awizibi impela odingane ade sikhenile nje kuyabonakala khona isike sathinta awunithi ukuthi kancane ukhwelisa lapha ubhuti ngoba ecomplainela isiduphi nobe sesiklinile because isikhathi bese sambile kusho ukuthi vele egcini ngoba khona ingane ngekusho ukuthi musana ukudlala la so bekade seyidlala wafika kabe nogogo engekho bakithi phela isonto namhlanje sesontweni kuhle usawudumisa nathi uzosibeka emkhulekweni usawusicelela nje impilo enkosini ukuthi siphile kuhle impela ngoba kuningi sikufisayo nesikudingayo la yasibeka emkhulekweni kanti simbona noSikhwiza ngoba phela lokusagcina ngoma kaNcipho uyabezwa nabakoti bayalwa manje bafuna ukubabodwa egcekeni sebekhathele yithi anti abahluphayo angikwazi ukuthi ungalethi umakoti kwahlanga isizathu sidala lokho ukuthi wena omdala kufanele ningazi kodwa isizathu sokuthi ningakwazi ukumletha umakoti ekhaya ingenxa yokuthi kukho okuphelelisiwe okusuka kwaDlamuka kuya kwaNcipho ekhaya komama la koma hayi besingazi ukuthi kunezathu ezithile ngoba phela ubaba nawe uyamazi ubenza ngendlela yakhe thina besazi nje yonke into ilungile ngoba nje ubiza uDlamuka shuthi kuphelelisiwe kaNcipho wakhokho ubaba kaNcipho ngakho ubiza uDlamuka ukubaleka ukuthi abe khona umakoti la ekhaya kubalekile because ngoba ungifaka kwakhe ubaba la ekhaya
izathu sakhe ukuthi uyafisa ukuthi noma ngaba akasekho ungafadabali lo muzi kube khona insizwe zokwazi ukuthi ziwubambe lo muzi uvuke ube yilikhaya elinesizotha nelihloniphekileyo. Ngoba phela lo muzwa la ekhaya mncane ngempela yabona nje mangathiwa mina ngiyahamba uphila cha akayimisele ngempela yabo ngoba phela uphila akayimisele ngempela usho kahle ushaya ngonya ukuthi akayindawo ke kubalekile ukuthi abe khona umakoti kuze nomama simshiya egcikeni sasimshiya nomuntu okhona ozomsiza ngoba usegugile ngeke sakwazi ukuzenzela izinto. Kunama complaint mina engatholayo ngani ubafowethu ukuthi ngithule ngithini mina uma ngibona udadewethu ngale belokube busy bezala kodwa awusibari lothu ukuthi behlawo noma bevele ekhaya basi kungani. Ngokubona kwami ngimele ngabe ubhuti laba basezantsi bayacomplaina ngeingane ngoba noma ngathiwa khona ukushoda kwengane akazi besizwe nje sibacela ukuze kube oyena ubhuti osondlayo akakhali ngokuthi mhlawumbe ngoba sezizele ingane ngiyakwazi ukondla ingane zethu akumele ngabe bayakhuluma nje lokho ngoba nabezantsi sikhona ingane kodwa abakhulumi ngazo bakhalela isikhathi sithi isikhathi niyabhizi niyazala kodwa manje bonke abantu abenza lutho nathi siyazi ukuthi senze iphutha kodwa ingane mayisekhona ngeke uyishonise indawo and umfana mayingenakho izinto zokuletha angeke umbambe ngenkani ngisho kuthiwa kukhona mayingathandi or mayingasiboni isidingo ngeke uzumbambe ngenkani o mhlawumbe usuke sahlanganisa ukuthi kuze kuphume leyo mali yokuthezesa kushuthi abakutshela iqiniso bona ubhuti bakho cause usiyacela waye khona kwakukhona ubaba phakathi nosiyacela waye khona cause umfana wayengakabi nawo amandla ukuthi ekhiphe inkomo wafika kokuqala bakhipha imali bafika kwesibili besebezokhipha imbuzi iyona leyo mali bayithatha ubaba phakathi nawo siyacela bayithatha kushuthi zakhe bekutshela iqiniso. Kungani kwenziwe izinto ngingekho kuyimina engibekwe kuleli khaya ngoba into nento enziwa kuleli khaya leli engibekwe kulona kufanele ngibe khona kube yimina engithatha inqumo ukuthi kwenzakalani makonje. Relationship yami ngobamelo ngathi right kodwa ke ngifuna uqamba mangineyinselelo nje eziningi kunenkinga nje eziningi njengayo nje indaba yotshwala yaphuza ke strong mayisephuzile ke lokho kudelela nani nje nami phela iningi engizwayo ngoba ngingekho ngiyayizwa leyo ukuthi ke ninobhuti omncane anizwene igama engalisho ngathi mina kusiyacela makuya ngokuthi uyahluleka ukuhlalisana nami ngoba ngiyiso la ekhaya angifuni ukuthi ngithathe nje sinoma kanjani umfowethu ngiyakuhlonipha uyazi ukuthi ngiyamhlonipha akukhumbuli ngisho unxele nangelodo lami nami angikwazi kodwa angazi nokudla phela lokhu iphuzo kuyakwenza ukuthi ugeje ukukhuluma yena nosiyacela bakanje enhlambeni umnikazi wenhlamba ke naye bayifanela so ingakho lento ingangenzanga mhlawumbe ngaba emotional ukuthi umkhwenyana wami kwenze ukuthi kade ngekho cause ngiyabaza ukuthi bafana wakuthuka nawe wamthuka iyeke serious bafana ngithula mina usiyavuka ukuthi wamthuka back nawe lasha amagama kodwa asiyake le sizoyilungisa thina ngoba sesidule ukukhulumene ngiyakuzwa lokho sizokulungisa mina ngazi ukuthi mina ngifela ngoba ayikho into engiphikisana ngayo nabo ibona abaphikisana nami ngithengele nansi ke present sithando sami ukuthi kumbuleleza insuku wena ne present ezimnandi present yakho sithando yebo ngiyakhala kahle ufuna ukupresent ubani uyakuthanda angifuni uqamba manga ngijabulile ke ngalokho
ukuthi nje into nini ngicabangele nami ukuthi kumele ngithengele something. Yes, Sibonge Mnguni. Alright ke Njola, ngiyabonga nami. Njengamanje siyaphuma silibeni kababa kwasiyabona ukuthi izinto ayihambi kahle. Asithola umsebenzi akwenzeki lutho nje empilweni. Sisidakile nje. Manje sibona singcono ke siyobikela ubaba. Ngabe sisawulibona yini? Hey, isobheka webhodi siwenza kanjani? Kodwa lomlali Samuela. Lalela impela ke. Ake sehle ke. Hayi, nangu ba. Oh, hawu ba. Hayi, kangcono sasheshe sathola. Ngoni. Phakathi. Baba. Mina nkosikhona unodana wakho omdala. Ngihamba namadodakazi akhe amabili la, uKhanyo noPhila. Sizoyicelela kuwena baba ukuthi nakho ekhaya konakala, asingatholi sikhona, asize kuwena. Sizocela baba ukuthi usibonise indlela. Ukufika kwami ethuneni kababa ngijabule njengoba ngizomvakashela, ngoba kukhombisa ukuthi ngiyamnikeza uthando ngisho engasekho eduze kwami, ngingasamboni ngokwenyama, esaphila ngokomoya. Njengoba ngifikile lapha ngiyamuzwa ukuthi hayi ujabule. Ngithe namhlanje ake size baba, ke sizocela la ngoba siyabona ukuthi izinto ayilungi. Lokho ahamba nje phambi kwamehlo ethu akwenzeki lutho baba. Sisicela baba ukuthi usibheke. Nakho siyazamana nokufuna amatoho akwenzeki lutho. Sicela la ukhona ungasiflatheli baba, uvule inhlanhla. Ube nje idluze lihle kuthina, ube ephenhle emndenini ngoba cha hayi akwenzeki lutho. Nabafethu lapha ekhaya ezantsi baxabana, asazi baba ngani. Sicela ukuthi baba wehlisekele lolulaka ngoba shuthi khona ulaka olukhona oludatha abafethu bexabana ngoba usakhona bebengaxabani futhi bebengalwe, kodwa manje balwa bodwa. Manje asazi kahlahle ukuthi kubangwani. Baba, mina uPhila. Ngoba sila besizocela kuwe ukuthi usibonise indlela ekuyiyona, usivikele, usiphe namandla ukuthi sikhona ukuvusa ekhaya, because isikhathi esiningi njengamanje ikhaya livuswa abantu besifazane. Nathi sinayo leyo nto ukuthi sizolivusa ekhaya. Noma kuthiwa ke asambe siyogana, abanye bethu abakuthandi, abakuthandayo cela baba ubavulele inhlahla yokuthi behambe beyogana. Siyacela ukuthi usibheke nezingane zakhe ezincane owayishiya abangakaqedi esikoleni, befunde kahle, beqede isikole, bebe nempumelelo. Siyabonga. Ngoba silokho sicela umuntu ucela into ayifunayo, naye mayesizwa we hope ukuthi uzosiphendula, and siyazi ukuthi sinamaphutha because sana nezingane emakhaya, kodwa besicela kuyena ukuthi esivulele inhlahla. Njengoba ulazi udaba lwami baba, bengicela baba uthi ungipha amandla, ungikhanyisele kukho konke, ungivulele inhlanhla baba, ngikwazi ukuthi ngiyolungisa kufanele ngiyokulungisa kangcono. Ngibuye ngize sibongane sakho baba ngokupheleleyo, ngikwazi ukuvusa umuzi wakho njengendodana yakho. Yilokho engikucelayo baba, ukuthi ungiphe inhlanhla, ungivulele imali, ngikwazi ukuthola imali, ngilungise umsebenzi kufanele ngikwenzele yona eminingi ngabe ngikwenzela yona, nokuningi ngabe ngiyakwenza ekhaya, ngivuse umuzi wakho, ngilungise leya muzi ube isimo ekufanele ngabe uba yisona. Lokho babe ngicela kuwena. Asikaze sikhumbule nje sonke singabafowethu ukuthi sihambe siyomklinela ubaba endlini yakhe yokugcina. Kuphela nje imlomo nje kuphela nokubheka izinto nje ezizakalula. Baba ngiyamkhumbula kakhulu ngoba nje unyaka nonyaka ubehlabela sonke asihlanganise.